Ngaziphila ngokuthi ngiyibone kulo mama mina uqobo lwami kodwa lokho nje siyanda kwenzile bekukhulu anti unefone asifika njengoba sizobona ukuthi senzeni siyanda ngicela ukukhuluma iqiniso ngiphambi kaThixo uyobulawa ukuthi ingane zakhe ayithandanga uliphatha ikhaya lakhe kodwa ukwenze konke yabona nje anginamyena ngithuthile ndisho ngifundisa abantwana bami ukuthi siphila ngalokho esinako ngoba ngikufundile uma kukhala itilongo ingabe ngizoya wena uzoya uma kukhala itilongo ingabe uzoya wena uzoya wena uzoya itilongo ingabe ngizoya uma kukhala itilongo